Asiyeke nje ngotshwala lobo, sinotshwala bethu thina. Vula utshwala engabe uvula izinto ey'balulekile esiy'dingayo. Thina sinotshwala bethu obugcwele, thina siphuza utshwala bakokhubhana kumanje. So ngesizwe ngaye. Angithi savalela utshwala somile. Asisomile manje sinotshwala bethu, angasibuzi futhi ukuthi sibuthathephi. Ukuthi sibuthathephi akuyona indaba yakho okusalayo, sinotshwala bethu. Avule ezinye izinto si-right ngasotshwaleni. Mewukuthi ufuna utshwala-ke ukuthi buvulwe-ke vele siyabacabangela abasebenzi bayadinga ngempela ukuthi baphindele emsebenzini bathole imali. Kodwa akalanda iy'dakwa zase-Cube, angithi kwalandwa odokotela base-Cube, kwalandwa ama-engineers ase-Cube. Akulanda iy'dakwa zase-Cube-ake izothenga utshwala. Thina sinotshwala bethu ey'ndlini zethu kugcwela ngisho ama-bathroom. Ngesizwe ngaye. Somtshela mese kuphelile asivulele obunye. Okwamanje nje wonke umuntu unekhubhana yakhe endlini. Azame shame enye into, try next door. Futhi abatshele mese belethe iy'dakwa lapha eCube ukuthi bayilethe no-president. Manje sithola iy'dakwa zase-Cube, sithola u-president wase-Cube azosiphatha, mhlampe singakhuluma-ke. Kuze utshwala obiza imali siy'tshela ukuthi siyoke siphuze. Siyaphuza manje. Mina nje utshwala obugcwele kwami. Hayi ngifuna esicefe-ke futhi ozolokhu engibuza ukuthi ngabuthola kanjani. Ngabuthola kanzima kabi. Abuthola kanzima kabi lo tshwala. Kumanje nje umqala usabuhlungu. Indaba yalo tshwala engangibuthwele. Mewukuthi uyabona ukuthi kubalulekile ukuthi kuvula utshwala ngoba vele phela kufanele abantu abasebenza utshwaleni nabaphindele emsebenzini ngoba bondla iy'ngane ngale mali. Yabo nje nami ngase ngithi ngiyabiyeka utshwala. Ngabuye ngacabanga ukuthi mengiyeka kusho ukuthi khona abantu abazophelelwa umsebenzi. Khona iy'ngane ey'fundayo ngemali yokuthi abazali basebenza utshwaleni. So nje angase ngithi mina ngeke ngibiyeke utshwala ngoba kungarongi ukuthi kube khona umuntu ozophelelwa umsebenzi ngenxa yami ukuthi mina sengiyeke utshwala, ngikho mina selfish. Kodwa kokwamanje nje akalanda iy'dakwa zase-Cube. Angithi wabalanda odokotela e-Cube, wabalanda ama-engineers e-Cube. Uzohlulwa yini ukuthi alande iy'dakwa zakhona? Hambe wrong-ke this time. Try next door. Asibuthengi. Sibuthengi sinobethu. Hamba olanda iy'dakwa e-Cube ayizothenga utshwala. Angithi uyabalanda abanye. Uhlulwa yini ukulanda iy'dakwa zakhona? Wema. Wasigcina kudala. Sabufuna, siphuza. Siphuzo bethu sinabo endlini, sinamabha. La kwami nje ngathi kaSomizi, utshwala hamba naphi, ujike ikhona utshwala, ujike ikhona utshwala. Into zilahle, into engayindawo, into engapheli. Awuphuza kuze kube u-19 donsa amehlo. Please subscribe to my YouTube channel for more videos. Subscription is free. Mahala.